Impilo ayikho lula, mfowethu uqina, funda kwabaphambili, ungaphindi iphutha, ungalimazwa izinto ezabalimaza bona. Vula amehlo akho, life ayidlali ngathi sona. Impilo ayikho lula, kodwa qhubeka, funda kakhulu ungaphika uvuka. Nobuke ngabukhokhi uyakushiya wedwa. Khetha indlela yakho, ungazifaki enkingeni njalo. Ngikhule ngibona abantu belahleka endleleni, abanye bafuna imali baphele Sho Mthanazi. Awusho. Kambe wathi esikoleni yini le uyifundelayo? Ngathi ngenza computer science. Oh, computer science. Yona kanye sana. Awungashongo ukuthi wenza i-IT? Na IT sana. Oh, okay. Oh ya. Hayi ngiyabuzwa mfana wami. Mfana wami, ngifuna ukutshela ukuthi mina lezi zinto angizazi lezi zinto. Ngiyakuzwa. Ingakho ngithathe wena ngawukufaka lapha esikoleni ukuthi ufunde ngalezi zinto. Ukuze mfana wami ngelinye ilanga kube wena ukwazi ukushintsha lezi zinto ongazala ekhaya. And ngifuna ukukutshela mfana wami ukuthi la engisebenza khona mfana wami impilo yami ayiphephile uyazwa. Ngiyazwa. Ngelinye ilanga nongabuyi. Ngelinye ilanga kuyomela ukuthi wena ube indoda uyimele. Mangabe uyi-security mfana wami usebenza ukudlula iphoyisa. Usebenza 24/7 mfana wami uyazwa. Yezwa cha. Akuyona-ke impilo engikufisela yona. Ngiphile. Sophuma lathana kuthembisa. Ya. Konke ngikuthatha ngikubeka kuwena. Kunyaka wakho wokugcina lo. Nami ngibhekile ukuthi akube unyaka wami wokugcina ngilapha kuleya site. Ngoba konke ngi-investa kuwena mfana wami. Bakhululeka thami ngiyathembisa ngizokwenza kahle. Asikwazi ngisho ukuletha ama-visitor la. Khona ngisho into yokuhlala la. Yabo. Kwesinye isikhathi into esiyidlayo abanye abantu bangabamba ongezansi. Ngenxa yempilo esiphila phansi kwalolu phahla lolu. Labo 60,000 esibakhokha lapha esikoleni mfana wami. Ngabe sihlala kwi-mansion namhlanje. Ngi-proud ngawe mfana wami yazi. Ngiyabonga Thami. Ngiyajabula makunjalo. Lungile. Awuke ngoba madlangala-ke mina. Awulale kahle Thami. Lale kahle. Mfana wami. Nawe. Awulala uphumule. Ulungiselele ikusasa. Ndoda. Vuka. Muyindoda uvuka ekuseni kusetshenzwa kanzima lemhlabeni vuka. 2 minutes Thami. 2 minutes uvuka manje. Isikhathi sihambile. Vuka mfana. Kanti uba isikhathi. Isikhathi sithi sekusile kufuna ekhanjwe kuyosetshenzwa. Uyabona uma uzojwayela ukulala kanje mfana wami. Ufuna ukukutshela ukuthi nasemsebenzini uyohlezi ukhuluma indaba yokuba late. Yabo. Buka. Sengivukile Thami. Buka into oyenzayo. Uvuka nje ekuseni usungena efonini. Yini indaba kanti ngempela? Thami usumdala ngempela. Phela ngithi lento zethu sihambisa la efonini ama-assignment. Thami usugugile. Oh, hayi. Submit manje ngeke ngisubmit. Lungile boy. Yabona? Abuka. Ma. Lungile mfana wami mina ngizoya emsebenzini uyazwa. Hamba Thami, hambe kahle. Into enhle mfana wami ngokuba nobaba.
konke ubaba akucabangayo Ucabangela undodana. konke okukhona mina ngakhathazeli ngami ade saqala ungahle Angeke ngithanda. kulungile mfana wami Hayi. mfana wami hambe esikoleni Ngiyavuka nje manje, ngiyavuka. Beka amanzi. alright sengiphumile ke Ubona. Love and dust, we rise from dust. Kosi siyabonga, usuphinde wasibusisa ngolunye usuku. Lord, we thank you, you blessed us with another day. Ngakithi hayi uhle mfana hayi akukho kutheni mfana ngithi angizuvalelisa mfana Hawu. yiminyaka yokugcina hayi sisakhuluma impela saxoxa umfana ungithembisile mfana ukuthi iwona umnyaka wakhe lo ukuthi kwenzeke izinto eziningi imali engichithile lapha hey wena ndoda ngikhokhile hey uyazi ngikhokha angifuni lutho hey wena ndoda uyayicabanga indaba yokudla la ulala la yonke into uyenza ayina la hayi manje mfana ngizophumula manje mfana yonke into izokhahlela mfana meqeda nje ngapha uyoqala manje uzoba lizumbulu yabona emakuthini esiyihola ngenyanga obenza nge-hour Manje awusho-ke la wemnyenda. Lesikole afunda kusona. Usuke waya wayibona. Uyayazi? indaba mfana ukubuziswa yini lokho Cha wena mfowethu la. Yazi ngikubuzilana. Le ngane lezi zibuye ziqamba amanga. Zibuye ziqamba amanga. Uyazi umshanami umntakasisi. Nangu lo ubehlala eGoli. ya Ingane kaSisi yahamba yaye eGoli. Thema iye eGoli ingane kaSisi kwadayiswa inkomo. Sikuhlanganisa nathi siwumndeni ngoba phela beyafunda phela umshana. Hayi kuthe kusuka wangabuya unyaka wokuqala. Hayi sathi hayi ivesi wayeshilo ukuthi uzothatha iminyaka eminti. Manje kuthe kulo wesithathu. Kulo wesithathu. Thelo wesithathu sahlangana siyinsizwa zasekhaya nabafowethu abanye salibhekisa eGoli ukuthi siyombheka ukuthi hayibo kanti le imali lezi esikhiphayo ziphelela asifika lapha eGoli umfana yikho yonke lento ayifabekile akafundi umfana uthatha le mali le idla namantombazane udla idakamizwa uyabona nje hayibo so sangithi nakuwena Nyende nawe kuyafunakala nawe Mnyende ukuthi ukuye lapha enyuvesi athi ufunda kuyona umfana ufike ubheke lapha yano ubheke lapha emahhovisini lapha amakhulu ukuthi ukhona yini igama lakhe manje awukahle nto angeke ngikuze manje ubona ukuthi umfana wami lo ungabe umfana kadadewenu cha Mnyende sengithi nje ukuyazi nawe le ndawo afunda kuyona ukuye nje ungene uhambe uye lapha emahhovisini amakhulu ufike ukuthola phana ukuthi ukusakhona yini ezincwadini zasenyuvesi yabo kodwa mina kuwena ngibona umoya into ezongisiza yazi ngeke ngiqhubeke ngiphathele ngingahlali nama-security angaphathile cha Mnyende fanani nendoda Wemnyende cha mfowethu ngiyakuxwayisa la hayi Don't chase crime, that road too deep. What you sow, my boy, is what you reap. Respect your elders, learn before you fall. Pride comes fast, but pain comes for all. Don't let the streets make your spirit. Ngiyakutshela ngidlale anytime. Kodwa umnyaka mfethu ungitshela ngesikole ukuthi hey baba isikole kanjani mina imali yakhe ngispendile manje wena ngize kuwena ngifuna ukuthi ungishaye isipani ngizokhava mhlawumbe noma 64,000 makhavile nikeza imali yakhe uphume kanje egalini yakhe ngoba manje usiyabamba ukuthi ekuseni ngathi ngiphezula ngeskill ngoba ngithi ngiyafunda ukwangibuza ukuthi ngenza ini indaba zama-IT nani aphuma kuyena
Ntwana, ufuna isipani? Funa isipani mfethu. Sisebenze mhlawumbe nje noma ntwana sesaphila ngesikole nje. Into ewala. hey score. Ya ntwana. Unesipani bani ngifuna nje sishaya. Isipani. Ya ngikhuluma. Isipani ngisifuna. And yabona isipani lesisathi sishuni ntwana. So sikafela 200k. Abona lapho nginikeza imali yakhe lo. Sala neyami futhi. Phela mnandi. Uyaje 50-50 no 50 lo. Ya. Yabo. Oza ngilalela. Intwana yabona-ke lapha ntwana. Wonke olayini ubutholile. Yabo. Isana. Yabo lapha ka-health. Ngiyabamba. BP. Ya ngiyabona. Fethu, uthi lapha nikushaya ngama-TV, kwamadongeni. Basha ngama-laptop nabantu kuthi leyo speech ama-laptop ayacitshizwa athiwa kanje. Awasanayo lento lena bathini lento le yakho nje oma-keyboard lawo ntwana. Sizongena kalula siphume kalula. In and out siphuma kanje. Ntwana. Cathi ngiqala ukuthola esiphakeni. Uyaphila ngayo lento le. Manje ngabe into kanini? Hayi ntwana khulile ntwana namhlanje ntwana around 5 sebangeni. Kosoke sipambana nabo kanje ntwana. Bayaphuma siyangena. Ntwana yami. Bayaphuma siyangena nathi. Aya sibangeni sibani. Sambe lokho sibangeni. I've had a lot of movies I've been dealing with, hung on me, push a press upon. That's why I've been looking for the button. That's why I've been running from the gut. I've had a lot of movies I've been dealing with, hung on me. Kusabalele batshele sifikile sesigcwele ekhishini kade silala indlala. Cook up a storm ngifaka ama-sauce solala mixile sekushoda ngokara. Who said I'm eating I ain't even sleeping sekushoda ngekhaza lingibize ngodala. Bizoringo kuyabanda ekhaya. Bizumlinda Yeah. Yeah. Ukuthula kulomhlaba wezono, igazi lika Jesu ligcwele ukuthula. Kulomhlaba wezono, igazi lika Jesu ligcwele ukuthula.